This week, pay for fuel at any BP garage using your Nedbank debit card to stand a chance to win a cash prize of 10,000 rands. Welcome to all my friends on TV. It's the DSTV Premiership. I'm Zulu 1, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by friend Mapradika Mabanu Puma Gupi. Usabelo Mthembu lo ngihlala kwaMasho kodwa ngisuka kwaNongoma eKhenani. Baba wami ukhala ngani? Ukhala ngepenalty mfethu enganikwanga uSuthu. Liphi baba wami? Ipenalty enganikwanga uSuthu mfethu ebezokwenza u2-1. Yes. Urefu ubonile ukuthi mayibeka le penalty le igame izovela iphele ngoba laba beze ngona enkundleni bebulala amakhamera ngoba sebeshaywa njalo. Manje basuka le goal. Bazothola u3 point ongena ku top 8. 3 point bazothola le goal. Basangena ngomlenze owodwa. Yebo baba. Macabanga wena bazofika ku top 8. Angibaboni kuzokora. Ubani ozokora lapha uChiefs? uTipana okora. Top 3. Yeah. Mfethu ngale chance ayitholile umdlalo uqala 1 minute. Yes. Akaphinde ayithole le chance. Laba bangena ku top 8 laba. Uma bangena ku top 8, shothi bayodlala neSundowns number 1. Shothi vele bazophuma ku top 8. Ngani man of the match baba wami? Man of the match ngema mfethu ngema. Awukudlalile mfethu number 20. Awudlalile ungema. Yabona baba wami. Sabona.